sithandaza sifuna ukuthandazela abantu abane-cancer nezinso lento ekuthiwa yilabule. Sifuna ukuthandazela futhi engathi singathandazela umuntu ekuthiwa unesikhwama njalo ma yotrayina sifuna naloyo ma ekhona nimlethe azohlala la for 30 days, for 21 days. Kufika abantu bakubo noma babili noma bathathu babe la nomngane uzosinda. Ngiyathembisa noma tune-cancer seyikuphi, siyathembisa kulezi nsuku sithandazela leyo nto. Amen. Kunomzalwane wethu la engimbonile abazali baqala ukufika babingelelile mina. Kunomzalwane obingelelile nanguya ngicela uphakame ma bengitshamile lowo muntu uvelaphi wayekhona uhlanzinyana. Yazi bazalwane ngamhlangana uma wekhonza esontweni lalakithi lamanje ngiyalibona isonto ya esontweni lamanje ngangithi ngamhlangana naye ithi ayibonge ma athi ithi wena uyamazi uJesu athi awupheke nje chibisi ephethe isiqephu ithi-ke kuyena wema mzukulwane wambamba uJesu la ukhona. Uyazi bazalwane ngamhlangana naye njalo maye esabathini ngikhuluma ilanguage sasiyixoxa ngithi izokushintsha inkosi lokhonza ngesandleni athi ukuthi uJesu utshalelule. Uyazi mfowethu uma sikhuluma iqiniso langempela umzukulwane kushumala uma wami ngase ngishumala uma wonke sibeshumayela ngase ngiswa mina ngiyohluthethe wayeshumala ngoba Esther wasiswami namhlanje ngibazala uphathi kwethu wahamba wayegospel wabote gospel sezinekelele so ukhona phakathi kwethu usephakathi kwethu ngokuphelele. Amen. Nabazana bayithu njengoba ngiyasuka la bawuthuthi mhlawumbe ngiphinde ngibuyele la mangenzeka kudabazwi ebengifisa ukuwasha before ngicela abazalwane okuthobani nomvangeli bazalwane nginento ethi uNkulunkulu akasize ngale lethiwa inhlonipho. Niyazi hlonipho niyazi ukuhlonipha uyasiza, akusizi phela umuntu okholwayo, usiza nabahede. Inhlonipho ibalulekile kakhulu, iyona nto iBhayibheli malithi hlonipha uyihlo nonyoko, lithi iy'nsuku zakho ziyanda ngokuhlonipha uyihlo nonyoko. Isonto ibandla nje indawo yokuthi akusontwa kuphela, kufanele kwenziwe njani? Hlonishwane, hlonipho nje. Umuntu uma emncane amhloniphe ongakanani, kuyihlazo ukuthi uba uDube umfundisi emdala noma ngingaba ubishop esontweni, kodwa uba uDube mdala, uba uDube unelungelo ukuthi akhulume kumina noma kanjani, kodwa mina nginalo ilungelo ukuba kuba uDube noma kanjani. Noma sengene office lami lokuba ubishop, nginamazwi engiwagadayo uma ngizodlula ngakuba uDube ngoba
ubaba. Siyazwana. Masilulekwa ama-elders singabantwana, ufana amazwi ama-elders siwabambe njengoba enjalo, singeqi emazwini ama-elders. Enye into ungayibuka wena ngokwemfundo, ngokuyiguglisha. Umuntu omdala kanasikhathi sokuguglisha, mdala nje ngokwe-age. So into akutshela yona, noma kuthiwa ngabe uyibona i-wrong, yenze ibe right ngokwe-respect. Siyazwana uthi ayi ubaba le bayishoyo ngiyayenza, ngiyenziswa ukuthi bakanani mdala, angiyenzi ngoba i-right, ngiyenziswa ukuthi ubaba mnganani mdala. Ukuhlonipha kwenza noNkulunkulu eyintweni oyenzayo akusupport. Akakwazi uNkulunkulu ukusupport uma ungahloniphi. Siyazwana bafana. Ngibe lento ethi ngiyabuka nje kungcono mina ngiyahamba ngichazela ngathi kungcono mina ngarayi, noma ungathi mina yinjani umgodo wenu u-right for mina. Kodwa uma umbishophu bazalwane, uma yezwa lona umuntu uma omdala nje, umdala nje, salakazi senziwa njani, siyahlonishwa. Uma umbishophu esontweni, angiqondile ukukhulumela umngami, ngisho uma umbishophu ukuthi kungayidlazo bazalwane ubone ingane ingamhloniphi uma umbishophu. Yazi uma umbishophu noma ngakhulumani wena akufanele udini. Ngiyangizwa khona izinto uma umbishophu angayikhuluma, suka la wena kanti uze kahle, asuka la wena uyazi umoya ngeke sisuka la ngoba yini vele wenze njani. Suka mayekhuza futhi ethi yena inethizi musu ukugoloza ngoba yena ubona into engakephi engaphambili. Musu ukuthi kuyibheka eBhayibhelini ukuthi ivesi bani lento esho uMbishop. Uyazi yena njengomuntu omdala ukuthi ukukhuzelana, ukuhlonipha nje kubalulekile, ngoba uma ungayihloniphi ama-leaders esontweni ikhomba lento ukuthi nabazali bakhe ekhaya awubahloniphi. Kanti lento ibalulekile ukuhlonipha nje ekhaya, ukuhlonipha nje uma ngisho ukuthi udabile ekhaya eDabotshwa, uma uyingane nje ufanele uma wakho umenze njani umhloniphi. Singaqhoshi ngokuthi emakhaya ethu sisindisiwe. Ukusindiswa kusho ukuthi ungabahloniphi abantu abadala. Ukusindiswa kusho ukuthi delela abantu abadala, noma kuthiwa ngabe abantu abadala bafundanga, noma kuthiwa bayadakwa, noma kuthiwa ke bayafeba-ke abazali bakho bangenisa amadoda ekhaya. Akusikhona kwakho lokho. Wena hlonipha noma kunjalo. Musu ukuquestion abantu abadala lokubuza wema yinda ungenisa amadoda la ekhaya. Ayikho ingane engenza into enjalo umzali wakhe. Niyangizwa kodwa? Ayikho. So izinto zikaNkulunkulu bafethu asikazithi siqashe manje eBhayibhelini, siyeka ukubheka nangesintu sethu ukuthi impilo nje yethu njengabantu sasiphila impilo kwenze njani yokuhlonipha. Sihloniphe njengathi ukuhlonipha kubalulekile kakhulu. Ngisho kuthiwa ngabe siyibazalwane siyakhonza, noma kuthiwa sifike emasontweni athize, uyazi ufike esontweni khona isonto ongafika khona uthi uyakhonza lona, ufike ubone ukuthi ubhatata lo. Uyayizwa lento? Umusa ukuthi mase usukuma wena kuthiwa bengela bathi no bhatata nini. Angithi uyayibona lona ngoba awunalo ilungelo ukubiza abantu ngani ngobhatata. Uze enkonzweni khonza, uma unganeliswa indlela abakhonza ngayo it's fine. Aneliswa indlela onjani wena okhonza ngayo izokusiza ngoba uveza inhlonipho. Ngaphandle mathi washumayela, uyashumayela kodwa ngenhlonipho futhi. Siyazwana bazalwane, uhlonipha kubalulekile kakhulu. La ebandleni engathi uNkulunkulu angasisiza nanga yonke indlela, asisize nje ukuthi senze njani bazalwane sihloniphe. Kukhona iy'ngane la esontweni, iy'ngane nje la esontweni uyazi ukuthi ingane ngathola umhlolo ukuthi ukhona umzali othi uma ezele ingane abese kuthiwa uyikhipha kuyena, kuthiwa yini ukudisowna. Ngisho what?
ya khona izinto ezinjalo thina njengabazali uthothi ingane ngendlela eyisangala ugcina uyenze njani uyikhiphe kuwe ushayise yona ingane yakho noma ingakhona kodwa iseyona ingane ikhona nje ngoba phela abantu bakhona kodwa ayisagadiwe yini igadwe yona izigade yona ngoba injani ayishonile ingane njengahloniphi bazalwane mina ngifuna ukukamba manga phambi kwaNkulunkulu ukuthi leyo ngane uyithanda noma kuthiwa ngabe uJesu ukuthanda kwesinye isikhathi umuntu ufika lapho kufanele umnikele kubani Sathane ngoba usuke edelela ingane mayeyisunguzalwayo ugcine iyeka cha hamba uye kaMathanda ya kukhona abantu abazoba njalo abazongafuni ukuhlonipha bese kuthiwa sithi hambani nekaMathanda yimbi-ke lo funa uzwe futhi la kuwena uzwe mawusanamathele kumzalo wakho uzwe futhi mawungasanamathele kumzalo wakho umzalo wakho uyabhekwa noma kuthiwa ngabe thina-ke njengabazali-ke noma mbishophi nabazali abashumayeli bakhona naphakathi kwethu abashumayeli bayibazali emabhentshini musu ukubheka ukuthi abashumayeli bazofonela wena njalo kanti wena ufuni ngani ufonela umshumayeli wakho umvangeli wakho ufuna umbuza nje baba uright na mvangeli uright na usho ukuthi leyo ngane njani iphatheke kahle nabo futhi abavangeli nabashumayeli kufanele bafonele ubaba uright ngoba kwesinye isikhathi nibaningi kakhulu thina noma mbishophi siyafona ukuthi sifonela abantu abawu-15 sekubuhlungu indlebe sengikhatheni naba nabantu sebengelimini la bangilindi bese uyangisola uthi ubaba akangithandi cha siyakuthanda nawe fona phela siyakuthanda ukuthi wena untani awufoni uhlula ngisho into elula ukuthi ubaba bishop ushaye ucallback uyazi ucallback awukhokhela mahala please call uyayizwa lento upload icala leyo please call mambishop uzothatha ucinga phela hawu uyazi umvangeli lo umo abeseshaya vashela umvangeli imali kanjani akanayo asihlonipha iya mele sahloniphana uNkulunkulu uzokwenza izinto ezinkulu ngathi usuku nosuku abashumayeli benu nibathande abavangeli benu nibathande abefundisi benu nibathande nani befundisi izingane zenu zenze njani zithandeni kodwa ingane edelelayo thatha uswazi uyenze njani uyishaye mayiduba futhi ithi yona iyaduba inelungelo la emhlabeni la eSouth Africa wonke umuntu nani inelungelo yokushintsha umuzi mayibona ukuthi yona ibelong e-International Revival Ministries inelungelo ayishawa muntu ivele ngithatha iBhayibheli la ngoba yona ibhala incwadi ayivalelisi esontweni ihambe iyongena e-Apostolic Faith Mission mayifike phezulu e-Faith Mission kushawa izandla e-Faith Mission iyamukele kwamukela ingane engahloniphi bajabule abantu bamukela umzalwane kanti bamukela ingane engahloniphi nakhona ngoba iphume nomoya la ekhaya ungahloniphi nase-Faith Mission izobahloniphi iphinde ihambe i-Assemblies isho ukuthi leyo nto azikho iy'ngane ezizokhula phakathi kwethu ezizosifuza uma iy'ngane uma sizitshela izinto zidube sibaleke sihambe ziyosonta kwamanye amasonto hamba la ngoba uNkulunkulu enjani eshilo muthi uhambe udubile uduba umzali wakho wayibona into enjalo ukuthi umuntu aduke wakwaDlamini uyaduba sewubaba Mkhize ikhona into enjalo hayi ngani zakwethu akuhlonishwaneni nabahambayo noma befundisi noma bevangeli akube ngokukaNkulunkulu kuhlonishwane ukuze isizwe sikaNkulunkulu sande mawusowuzwa ukuthi ibhayibheli alisafithi elunga iza kubaba baba ibhanje leli engiligqokile selithanda ukuba njani lincanyana uright ngoba ngesakwazi ukuthunga alright lizoba lula leliya oyakulona ungaqamba manje ukuthi uyoqala iministry ngoba ngeke uyiqale iministry uhlulekile international iministry nje mawuzwa ukuthi uyoqala iministry ngaphandle akube uyiqalile ngakuphi ngaphakathi ayikho indlu umuntu ongathiwa hamba yokwakha ngaphandle engakazi akhe ngaphakathi ilula into enjalo bazalwane ayilula masihlulekile ukwakha ama-branches ngaphakathi isho ukuthi nangaphandle ama-branches ngesinjani ngeke sikwazi ingcono sesihlala sihlalele ukuthi nje sifundiswe ukwakha ama-branches akhiwa kanjani mase ubona ukuthi yaso right sekunenhliziyo mhlawumbe ehalahalayo-ke ube sewuyajomba-ke uyoqala abazali babo ngo-20 sikulekelele futhi
abazali babo umfundi bese sithi hamba kahle incebe Nkosi uNkulunkulu abe nawe ukuze kusasa mawunenkinga ukwazi ukuthi wenze njani uhlehle emva siphinde sikulekelela kwenziwa njalo kuyahlonishwana siyezwana siyabonga abafowethu bomelo sibona nosisi wethu lapha emva awuphakami nosihla Ego Moshe Goma Ima kuyameka vele wena wazi ukhamba unyasi uyazo ya uJesu wazalana afuka benzela uMusa wamenza wahamba ngenyawo zakhe wakhululeka umsizi uJesu thobani uthuma mfowethu sinikeza ama-minute ambalwa isikhathi esincane noma nje 3 minutes ubingela abazalwane usho leyo nto encane bese uhlala phansi emva kwakho kube sekusukuma umvakele umthelo khona into ongayikhuluma ngo 3 minutes engasiza lo muntu omusha umsizi lo 3 minutes bafethe emva kwaloko bengisasukuma ngosukuma emva komvakele umthelo esesho lokho kushoyo mayeqeda naye bese ngisuma sithandazeni sigoduke kanjalo uJesu uyamthanda niyezwa nasemthula kangawe ngathi nisuthi nje ngathi ngidlule sipele akekho udlule sipele hayi basabalekeke na cwebezela kakhulu glory Mangithatha ithuba ngibingelele ubaba uBishop i-leadership yonke yaseNtuthuko omama obaba worship team abantwana abancane abafowethu nodadewethu egameni lenkosi amen. Sanibonani bazalwane, sanibonani ku-2026, sanibonani ku-happy new year. Bazalwane ngiyothoba igama lami ngisindisiwe ngiyamthanda uJesu. Ngizalwa uMadlamini akwaChiliza. Ubaba omzalayo igama lakhe ngiyawuChiliza. Isibongo sakhe owakaChiliza. Amen. Ngiphethwe bazalwane eDududu umfundisi uChiliza noma uChiliza. Amen. Okukhulu kakhulu bazalwane uJesu ngiyabonga kakhulu osaloku egcine impilo yami ezintweni zonke. Amen. Izinto nje bazalwane zikhona kodwa ngibona uNkulunkulu engakazi amlahle. Amen. Ngoba impilo yokukholwa akuyona impilo elula uma usewumuntu omusha. Ayibonge Nkosi. Kujwayelekile ke abanye basindiswe uthola ukuthi ekhaya kwenziwa amasiko nje ngifanekise kwabantu ukuthi ekhaya akukholwa. Ayibonge Nkosi. Ngiyabonga ke bena uNkulunkulu ukuthi ngasindiswe ekhaya ifamily yonke ihlabela amadlozi. Ngiyayazi ke bazalwane impi ebakhona esikweni esinjalo. Kodwa ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane ongifundisile nami ukuthi ekhaya ingane nje ayushaya umthetho ekhaya. Futhi ingane ayibashayeli abantu abadala umthetho ekhaya ngoba ekhaya ivangeli lifundisa ukuthi siyathoba, sithobela abazali ekhaya, sibahlonipha ngenhlonipho yonke ekhaya. Ayibonge Nkosi. Now ekhaya futhi kufuneka ukukhumbula ukuthi akukhona kwakho kodwa kukini. Ayibonge Nkosi. Ngoba ngeke phela esibayeni esodwa kube khona izimbuzi ezimbili. Ayibonge Nkosi. So lasekhaya kunjalo ke bazalwane indlela mina bazalwane ngakhula kushunyelwa ukuthiwa uma ngabe umama nje ungakholwa noma umama okholwayo indoda ingakholwa kwaku ogogo balapha engangikhonza khona babejwayele ukuthi utshwala benze kodwa ubenze uthandaza. Ayibonge Nkosi. Kunobaba emazi nonke kuthiwa ngubaba uTH Baloyi. Ubaba uBaloyi ngelinye ilanga efakaza wathenga wedakwa ehlala umkakhe kabi mayesebudlile. Ayibonge Nkosi. Kodwa lithi one day wakwathenga
yakhona endaweni yakhe yokucima ukoma wathi uyafika uyaphuza bangamdaka waphindwa ukuphuza bangamenzi lutho wathe buyele ekhaya wafica umkakhe ethandaza ayibonge Nkosi namhlanje lo baba umshumayeli owaziwayo bazalwane senhlala phansi iBhayibheli ithi encwadini yamaHubo 137 ngiyacela bazalwane kulesikhashana lesincane kodwa yamaHubo 137 sizoyifunda nje kuphela bese ngihlala phansi Bosethule bazalwane angifundele incwadi yamaHubo 137 verse 1 2 3 no 4 137 verse 1 2 3 no 4 amaHubo Sihloko sakhona sithi ngasemfuleni yaseBhabheli sahlala khona sakhala lapho sikhumbula iSiyoni amahabhu ethu sawaphanyeka emiyezaneni iBhayibheli lithi lapho ngasemfuleni yaseBhabheli sahlala khona sakhala lapho sikhumbula iSiyoni okay sikhumbula iSiyoni amahabhu ethu sawaphanyeka okay kuthiwa lapho amahabhu ethu sawaphanyeka kuthiwa bazalwane amahabhu ethu sawaphanyeka yebo eminyezaneni siwaphanyeka eminyezaneni ephakathi kwabo ngamanye amagama bazalwane long story short la sithola abantwana bakaNkulunkulu bathunjiwe and abantu ababathumbile babathumbe namahabhu abo angiphinde futhi la sithola abantwana bakaNkulunkulu hayi bakaSathane bakaNkulunkulu bathunjiwe nawo ngesikhathi bethunjiwe abathunjwanga kodwa abantu ababebathumba bafike bababamba bephethe amahabhu abo babathumba nawo amahabhu abo ngamanye amagama amahabhu akasalanga ngaphandle kodwa ngesikhathi bethunjwa babanjwa namahabhu abo bonke bathunjwa kanye namahabhu abo ayibonge Nkosi ngokuba basithumbileyo bacela ukuba sihlabelele igama besuka ke labantu ababathumbile base babacela ukuthi abahlabelele igama nabahluphi bethu bafuna injabulo bethi sihlabeleleni elinye lamagama eSiyoni ngamanye amagama sekune-complaint ethi la abathunjwe khona sebecelwa yilabantu ababathumbile ukuthi angeke sihlabelelele phela elinye lamagama elaniwahlabelela kujwayelekile baba ubishophi noma umbishophi sengihlala phansi uthola ukuthi njalo ufika ukhuza abazalwane beyakhuzwa bekhuzwa ngento asebekhuziwe ngayo abanye besibathembile ukuthi bayibaholi phakathi kwabazalwane nabo lento esikhuzwa kubazalwane seyikhuzwa bona bebadala ingenxa yokuthi nakuba sikhona sonke sikhonza e-International Revival Ministries iqiniso elimsulwa lithi khona phakathi kwethu kunabantu abathunjwe bephakathi kwethu bephethe amahabhu angiphinde futhi indlela
ngubani Siyabonga uNkulunkulu wethu omwele. Siyabonga libona kakhulu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngizothatha isikhathi bazalwane ngiyabingelela kakhulu egameni likaJesu. Haleluya. Ngibingelela ubaba wethu, ubaba Bishop noma wethu Mama Bishop Cheleza. Haleluya. Ngibingelela izisebenzi zonke zenkosi, ngibingelela abefundisi bonke, abavangeli, abantu abasha. Egameni likaJesu. Haleluya. Ngaphambi kwenu umvangeli umthembu. Ngiyakholwa Jesu lezimo usimpilo yami sasiyisiwe. Oh amen. Bazalwane bengithi ngizodlulisa nje baba ngibelethe kancane kunabazalwane abasha sibathole ngale phezulu ngicela bawu4. Amen. Nkosi size ngabo. So siyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Amen. Yazi le ndaba ukuhlonipha ivale yahlala enhlizweni yami. Amen. Yahlala yanamathela. Haleluya. Ukuthi azikwazi ukubaningi inkunzi esibayeni sodwa. Haleluya. Yinye inkunzi esibayeni. Awu amen. Yinye nje inkunzi esibayeni futhi yinye ngempela. Awu amen. Njengoba nami ngengelusa nje yazi ukuthi kuba nesiphithi uma khona efuna ukuvuka kanti kufanele kwenziwe into elula ivale idayiswe kuze kusale inkunzi ngoba yinye inkunzi kufanele ikhonyile. Awu amen. Manje ke sesiyathandaza bafowethu angizukude ngempela ngoba into efanele siyenze into esenhlizweni lami kunezwe lithi kukhona yini okungamehlula uNkulunkulu. Awu amen. Angiyazi lemizanyana ekukhanyeke kuyo ukuthi izandla ivalo yajikelwa na noma kubekiwe kodwa ngiyamkhola uNkulunkulu kakhulu ukuthi noma ngabe sekuphanyekiwe uNkulunkulu sanamandla as long as sisaphila uNkulunkulu sakhona ukuthi nayinto ezaphanyekwa uJesu ngomoya wakhe ongcwele usanamandla ukuthi angagijimela phezulu emzaneni afika futhi khona bese yabuyisela kulabo abazi ukuthi baphanyeka zonke izinto zibuyisela. Wona lo nyaka noma ngaba bekuyisikhathi sokuphanyeka kulezi ezaphanyeka kodwa kulo nyaka isikhathi sokuthi kube khona igrowth. Amen. So igrowth izozamba kube nezinto ezibuyiswayo ukuthi zonke izinto ezingekho esiporweni zibuyele endleleni. Haleluya. Kulo umthandazo esibuyo bazalwane kuningi uNkulunkulu azokwenza. uNkulunkulu umkhulu kakhulu. Angazi ayikho into ezinendlela esingamkhala ngayo ngoba ubukhulu bakhe buyamangalisa. Uthe ngapha abe ngala. Awu amen. Uthe bonakala ephilisa ngamandla abonakala abeqaqa izibopho. Awu haleluya. Zonke ifungo ezenziwa uyaba kunendoda lapha eBhayibheli yanikela yadayisa ngobuzibulo bayo kodwa siyambonga kuJesu namhlanje ukuthi sekukhululwe kanje kunento uNkulunkulu afuna ukuyenza phakathi kwethu. Uyabo ukuphanyeka mfowethu kwezinto kwenza ukuthi kungene nezifo emzimbeni yabantu. Izifo zifaka ukuthi basuke bathatha ikhaya bathatha lezinto abaziwa ngazo okuyizona ezikwazi ukutshengisa ukuthi lo ubani bazibeka bakhetha ukubeka izikhali phansi. Abanye basiwa ngasemfuleni ukuthi bawuphuza bavane bakhetha ukubeka izikhali ukuze baphuze ngezandla kanti khona amanzi abawachapha ngomlomo njengetshe. So namhlanje uNkulunkulu uzokhulula uzosindisa. uNkulunkulu wethembekile. Lo uNkulunkulu ovane wahamba phezulu kwolwandle uyena lo uNkulunkulu odabule iSamaria kwabe sekwenzeka umsebenzi wakhe omkhulu. Manje akukuningi bazalwane ngempela ngifisa mina uNkulunkulu sithandaze ukuthi uNkulunkulu enze umusa phezulu kwempilo zethu. Yonke into eyaphanyekwa zonke into ezalahleka yabona uma ngabe waphanyeka kulahleka ngisho
bayaphikisa ukuthi bayaphanyeka. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu ophezulu ukuthi njengoba sihlanganise kule ndawo usihlanganise wasihlanganisela icebo lakhe. Akekho omunye uNkulunkulu ebesingaphinde sibalekele kuye. Uyena-ke lo uNkulunkulu osikhumbuza ukuthi kulento zaphanyekwa, ekuyena futhi esiya kuye ngoba ayikho enye indlela. Kungcono ufanele uze sodada ngamadoda wenkosi yini, uNkulunkulu yini, Jesu yini, babona amandla yini ngoba wonke amandla kuye, yonke imfundiso kuye, konke ukukhululwa kukuye. Babongcwele sesikhona uNkulunkulu onamandla wonke. Ngisho izifo ezisemzimbeni yethu, wena uNkulunkulu wethu unamandla, uNkulunkulu wethu okusindisa kuthi. Siphambi kwakho uNkulunkulu siyawakholwa namandla akho ukuthi emzimbeni yethu njengamanje uNkulunkulu wethu uyahambela wenza umsebenzi wamandla mama wethu ongcwele okuzafane nawe wena wedwa uNkulunkulu elithi izwi lakho ungokhona unguye futhi uNkulunkulu wethu ozayo. Baba lithi izwi lakho wonke amandla uNkulunkulu wethu akuwe, lithi izwi lakho amandla waphiwe ezulwini nasemhlabeni, kanti konke uNkulunkulu wakunikele esandleni sakho ukuba kube yilona lokholwa yiwo uNkulunkulu wethu asindiswe. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu, Baba siyathandaza, siyabonga uNkulunkulu wethu magama kaJesu, in Jesus mighty name. Akufanele ukuthi amakhosikazi enu asa uMbishop usasebenza kuze esebenza abantu bekhona njengoba sanigcobela ukuthi siphumule, hayi ngoba siphumula ngoba siphakeme, siphumula ngoba sibhizi. Niyantona? Now asikholwe ndoda ukuthi ingane mazifika kini, ingane izofika kini izohlambuluka kunini. Ayingafiki ingane ifike ihlambuluke kuwena kanti nawe uyingane. Niyantona? Kusasa into kade isho ingane wena useyayazi umvangeli ushozi. Uyazi kanjani umvangeli ushozi? Isho ukuthi awunawo umoya kaMbishop. Awunawo. Ake siyeke umoya kaJesu. Ngicela bafowethu ama-theologians engizwa kahle la. uMoses wabe busy kakuba. uMoses wafika ngoba ngithi ba uthi-ke lento yokusebenza kuze kushona awungeke yini uthatha umoya wakho ufake. So into biblical. So umoya womuntu uyangena emntwini. Umbuzo wedoda uthi ma abavuswa ngani? Abavuswa ngani? Ingabe bayamamukela na uma wabo? Ngifuna ke namhlanje futhi labantu abazomkhuluma uMama ufuna baphume endabeni. Makuzwa umuntu endaba awutholakali nje endabeni. Makufika ingane ikhuluma udodi uvele ukhuluma ukuthi nonsense. Ihambe shonele ihambe yokuceba uMbishop after uMbishop nonsense. Finish it la. Namhlanje sonke understand umoya kaNkulunkulu. Lo la uMbishop, umoya kaMbishop ohlele bazalwane.
Sikhathele nathi. Sikhathele bafundisi, sikhathele phela manje. Sikhathele. Bafethu sikhathele. It's only 3 months. Ngani manje ayizona ngikuma. 3 months. January longithi. February, March, April. Manjula la, bawuthula. Wena uyaqala usamusha khona nakithi. Ngoza mfethu. Ingane ekholweni ingane. Uya-understand ukuthi ngithi ba. Uyayazi wena leyo? Yebo, ngiyazi. Ingane, yazi ukuthi kusasa 3 months. 3 months. 3 months kosa imali kodwa namantombazana amanyanga ngawo. Mara ukhuluma amantombazana ukhuluma isikhathi eside amantombazana. Abantu ohlangana nabo ufuna ukhulume kanye. Bakubuze bathi iphi le nto itholakala ukuthi nathi. Nathi ngithi izinto zami. Yazi Bishop. Ngiyacela bafethu. Yesiyenza manje. Akuyona ingane. Ngeke ingane izwele Bishop. Mangithi 3 months. Understand no more. But 3 months. And pray. Yeah. Glory to God. Kali mafana ke manje. Ayakuzana manje 3 months walo. 3 months. 3 months. Funa le yesterday in March. Yesterday our prophet bayazi ukuthi. Our prophet bayazi ukuthi. Bayazi our prophet babu. Ukuthi bayazi. Ngeke uNkulunkulu bafethu ahlanganisa amadoda emhlabeni wonke manje. Ezowahlanganisela ndawonye. Bese siphinde sibe lesikhathi sokumala. Silindile manje SAA. Silindile manje ukuthi baba eAmerica. Silindile SAA ukuthi baba eAustralia. Isikhathi asekho. It's only 3 months. Bafethu ngeke sibeke nyawo sihloniphe ukholo lukaNkulunkulu. Sihloniphe siphakame sethu. Umuntu osuka la esuka khona ezobeka izandla phansi kwamabishop. Ingabi nazindaba. Izokhipha le nto bekwanida.
ufana meshako la ukhona and receive your healing and deliverance and your miracle. Siku sifa shetani msiponja na maji. Ulimwengu usioshele kuzo maneno wake. Jana maji sasa uprezo wake. Receive your healing right now.
umzimba lo. Umzimba kaNkulunkulu. Uyahamba manje. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Uyafanelisa la. La kunomlenze uyafanelisa. Ngegama likaJesu. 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 Uyahamba. Noma ngabe wangena kanjani. Uyafanelisa. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Loose. Hey, out. In the name of Jesus. Out. Hey. Yeah. In the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Igazi likaJesu. Asikhona. Usaphela igazi lakhe. Bafethu uyakholwa ukuthi uJesu igazi uyafaka. Hallelujah. Liyakholwa. Jesu sibona kalise. Jesu sibona kalise. Jesu sibona egabeni likaJesu. Siwamsizana sephezu
jambo liyangena uNkulunkulu wethu omwele. Nanti lingena bakumsabali kalo kichimuzela. Nanti lingena igazi. Nanti igazi likaJesu lingena mawethu. Nanti igazi lingena kuwe. Yilo leli igazi likaJesu. Yilo leli lento izwayilona igazi likaJesu. Igazi likaJesu. Nanti igazi lehlela phezu kwakho. 1, 2, 3. Igazi leli elehlela phezu kwakho. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nanti igazi likaJesu. Nanti igazi likaJesu. Nanti igazi likaJesu. Thank you. Mabishop ekizanga ngesuku sakhe. Ngibona demons. Ekade dothe igazi kuyena. Sofa. Ngibone python spirit. Njengamanje mabishop uyakhuluma bazalwane. Asibize igama likaJesu phezu kwakho. Ngibone belethe igazi kuye. Wena moya ngcolile uyafanelisa manje ngegama likaJesu. Snake, python, you are coming out in the name of Jesus. You are coming out, spirit of python, you are coming out in the name of Jesus. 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 You are coming out. You are coming out. You are coming out in the name of Jesus. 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 In the name of Python spirit. Python spirit. Yeah.
Hallelujah. Serious of it, manje ufuna ukuhamba kwenye level toba ukuhamba kwenye level uNkulunkulu manginganakanga ngitshele ngizokhuluma emfihlweni into ezongaziwa mfowethu uyabona Mount was sick. Now just understand that. So, Mount was sick. Ulonaso. Make a son was sick. Sends a show. It was long deep. It's a got the tattoo change. The sitter sends a show. Would say, sit down. Say, who is okay? What again? Who for the house of Satan? On my gate. To a greater is in me. Then, verset 3. Unano. Jesu akufuna ukusho ukuthi ufuna ukuqala to testify ukuthi Jesu namanje
brothers and my sister, and receive your healing and your miracle in the name of Jesus.
Kodwa madoda. Ilandile mjo. Akhe libalani lezinto. Hey. Yabona manje beshona no sisi. Ukwelanda mafethu ukwelanda. Ukwelanda ikhambi nje ngoba beshona nje bemanje uphethwe amehlo kuthiwa unamehlo akazathenga ibuko. Kanti akoze ubuko ukuthi ubuke nje umlilo amadimoni ayabaleka emehlweni ngegama lika Jesu. Now ayabaleka ayahamba emehlweni ngegama lika Jesu ayahamba emehlweni ngeke ugqoke ibuko ngegama lika Jesu niyahamba amadimoni kulamehlo in the name of Jesus. Woo! Yeah. Sazi ukuba ingaba namhlanje ukuthi kuphela mithi ekelo fa. Ishubane ngalo. Ozango futhi njengoba. Baba, tela asho safi. Nami shobo asho. Ngoba umthetho idimoni liyabale manje. Ibalela lo mzimba. Akubaleka lo mzimba, akubaleka.
yena nokuthi ufuna umbulala sifuna umbulaleke sikhona sina sikhona uyakwazi ukubulala wena uyakwazi buka manje uyavalelisa manje sibeke izandla phezu kwakhe sibeke izandla manje phezu kwakhe sifaka umlilo phezu kwekhaya vukela nje sifaka umlilo simnikeza only 5 minutes 5 minutes 5 minutes 5 minutes 5 minutes out 1 out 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 uyasuka emehlweni njengamanje 1 uyasuka emehlweni buka nje uyasuka manje uyena la wavela khona in the name of Jesus in the name of Jesus in the name of Jesus 2 singena khona emehlweni singena khona emehlweni 2 yonke into boyifakela siyayiwisa ngegama lika Jesu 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 iyawa yonke iyawa inhlabathi oyifakela iyawa yonke ngegama lika Jesu buka nje iyawa buka nje iyawa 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 3 iyawa Ongeke nje uthi useless kanjani useless madimona useless bafethu niyambona Jesu niyambona Jesu niyambona Jesu nina ke enibeka izandla uNkulunkulu akanisizi ningayikhuluma into kakhulu engenasimangaliso mawube wathi ebantwini uJesu namandla proof it ungabi nesibreak esikhulu kodwa ingenamandla ufuna ibe nesibreak esikhulu esihamba nani namandla afethu siyabona ukulana kusiza bambishop usimthandaza manje sithandaza mfowethu sisibona sizeni banzakwethu sasizeni seduze mahlobo uma unemoto imali ngaseThekwini la ishabazalwane mawungasemandawo la ishabazalwane beze memezele ukuthi uNkulunkulu abantu abanekhensa bayaphiliswa batshela abantu bathiwa ama-kidney failures batshele ukuthi uNkulunkulu uyabaphilisa abantu abanamadimoni lokhu emadimoni asinandaba kakhulu nabo sidila ngalento le ama-cancer nama-kidneys balethe bafethu ma khona nama-cancer amehlo usho ukuthi indaba serious yangizwa bafethu sibale namehlo woza mawethu Inkosi ngempela Inkosi akekho njengawe unamandla uNkulunkulu unamandla uyaphilisa yebo uyaphilisa uyasindisa unguJehova ophilayo ungomdala kulezinsuku wawunguyena emandulo usenguye namhlanje wakajike siyabonga uNkulunkulu wethu ubona imisebenzi yakho oyenza kule ndawo sekunikeza udumo uNkulunkulu egameni likaKristu Jesu waseNazaretha siphakamisa izandla sithi phela uNkulunkulu wokubonga
bayethe wena ongcwele, bayethe wena obabazekayo, phakama emini, phakama ube inkosi njalo empilweni zethu. Sivula amehlo ukuba sibone ukuthi impela uNkulunkulu ongehluleki, lo nkulunkulu owayekhona emandulo usenguye nanamhlanje. Siyabonga uNkulunkulu, khulumela kahle ngezwi lakho impela uNkulunkulu wethu. Siyozilanda izinto zethu, amahabhethu eswaphanyekile. uNkulunkulu wethu namandla sizoqala phansi egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, ngoba ilokho wena okufunayo. Thatha udumo-ke uNkulunkulu wethu, sesehlukana egameni likaKristu Jesu. Abanye bahleli kule ntaba, abanye bayagoduka. Hamba nabo, uhlale nabahleli